Sanibingelela futhi namhlanje kuhlelo luka Dr. DUBE TV. Namhlanje siphethe umakhosi ugcobo udume kakhulu bazalwane. Siyacela ukuthi before siqala sikhulume asitshene naye ukuthi ubani kahle kahle wakabani kanjani usuka nendawo. Sicela ukuthi nilike niphinde nisubscribe ngoba lokho kuyasisiza ukuthi siqhubeke siphambili sishuthe njalo babukele emakhaya. Umakhosi ugcobo ngicela ukuthi ngishela kuwena uzichaze ke nawe baba. Sozani wagogo Nsozi nani bomkhulu. Yebo Thokoza. Ukhulumayo umakhosi ugcobo isidalo. Yebo. Namhlanje bengifisa ukuba sibheke indaba yomuntu osuke ezalwe embethe. Sikubheka ukuthi kusho ukuthini uzalwa wembethe, siphinde sibheke ukuthi indaba yokuhamba lesambulo ukuthi lo muntu usizakala kanjani, ulimbulwa kanjani indaba yomuntu osuke ezalwe embethe. Yebo. Ngoba impela cha makhosi ugcobo ziningi izinkinga uthola ukuthi umuntu uke waba mhlambe wezwa mhlambe kuthiwa wazalwa embethe esibhedlela kwantshontshwa mhlambe ingubo yakhe noma kwenzeka izinkinga lezo thizini. Abantu izinkinga impela abadinga ukuthi basizakale kakhulu kuzona lezo babungcobo. Thokoza mkhulu. Yebo mkhulu, yebo. Esiqale nje ukuthi sibheke ukuthi ukuzalwa embethe kusho ukuthini nokuthi kuhlukene kanjani. Yebo. Kuyenzeka ukuthi umuntu mangabe ezalwe embethe kube yisimo somhlwehlwe, umhlehlo omkhava ebusweni, kwesinye isikhathi kube umhlwehlwe omkhava umzimba wonke. Kwesinye isikhathi ukuzalwa kwembethe kuyenzeka ukuthi kube ukuthi umuntu osuke ngasikhathi ezalwa wagaqa umzanyana kuyenzeka ukuthi umuntu umgaqa emqaleni. Yebo. Omunye umgaxe la kanje ilentuzeni emagxalabeni akhe. Lokho kusuke ukuzalwa wembethe. Yebo. Kuhlukene ke ngezigaba zakho. Umuntu mangabe ezalwe embethe kuyenzeka ukuthi uzala embethe nje kukhona umuntu omdala osuke embethe ohlelekena ngesimo senhlanhla. Kube khona ukuthi uzalwe wembethe kube ukuthi umbethe inhlanhla nje uqhobolayo. Yebo. Kube khona ukuthi uzalwe wembethe umbethe isimo somngoma noma somnyanga noma somsebenzi wabantu abadala. Yebo. Zonke ke lezo zimo ngendlela esuke ilungiswa ngayo zihlukene, ayilungiswa ngendlela efanayo. Eyodwa ifana. Yebo. Kuyenzeka futhi ukuthi uthole ukuthi umuntu uzalwe embethe nje umbethe iwele. Ngalesikhathi bese amahloli lelinye iwele lashintsha lavela lamboza laba yisimo sente eyingubo lahlala phezulu. Yebo. So zonke ke lezo zinto izinto ekufuna ukuba zibhekeke uma ngabe umuntu embula ingubo. Uphinde futhi kubhekeke ukuthi lo muntu le ngubo yakhe iqhamuka kweliphi iside. Yebo. Ngabe iqhamuka komalume noma iqhamuka komama. Yebo. Ngoba lokho uma ngabe ingatholakalanga before kulungiswe ingubo iyona into eyenza ukuthi uthole ukuthi umuntu uzolungisa ingubo igcina ingalunganga indaba yokulungisa kwakhe kwengubo ngoba umnikazi wayo leyo ngubo leyo akwazanga ukuthi ambuleleke. Mhlambe lelo wela lelo ayithintanga indaba yakhe. Mhlambe ulungiselo indaba yengubo walungisela kuba obabakhe kanti into ayiphiwe komalume. Yebo. So ilezo zinto ebengithi uzocela ukuba sibheke. Yebo. Ake ngibuze le kancane makhosi, ake ngibuze ngoba kuyenzeka amunye umuntu uthola ukuthi ukhala ngokuthi wake wezwa kuthiwa wazalwa embethe manje lento isimnikeza inkinga empilweni yakhe. Kuhamba mhlamba ahlangabezane nezinkinga kuthiwa hayi kumele ayolungisa izinto zakhe wazalwa embethe. Kuyenzeka yini ukuthi mwazalwa umbethe empilweni uhlangabezane nezinkinga ngenxa yesimo sokuthi wena awuzange uzusilungise isimo sakho sasemumva sokuthi wazalwa umbethe. Kuyenzeka yini lokho makhosi empilweni? Sawaza mkhulu. Yebo. Umuntu osuke ezalwe embethe umuntu osuke abantu abadala bethembele kuyena ukuthi bamnikeze ifa ledlozi. Yebo. Bonke umcebo wabantu abadala isipho suke sinikezwe yena ekhaya. Uma ngabe ke lo nto abantu abadala bebona ukuthi
ayiphumeleli noma ngalesikhathi ezalwa leyo ngubo leyo yantshontshwa. Yebo. Kube sekuvuka ulaka kubantu abadala uma ngabe kukhona isimo esinjalo ingalungisekile leso simo leso, uthola ukuthi ke ugcina ke sebeyiveza ngendlela ehlukahlukene, engabe ukuthi mhlambe umuntu athola ukuthi izinto zakhe ayisahambi kahle esimeni sezimali, omunye uza alimale kusho ukulimala ngoba phela indlela abantu abadala abayiveza ngayo ulaka labo ayifani. Izinto ke ziyavaleka ngoba lesidalwa esuke sifuna ukuthi sikunikeza izinto suke sesilwa, ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngayona leyo ngubo le yantshontshwa nje yabe seyisetshenziswa omunye umuntu, inhlanhla yakhe seyisebenzela omunye umuntu, lesidalwa esingibethe sesisebenzela omunye umuntu. Yebo. Ungashawa uma ngabe ukuthi lonto awuyilungisi. Izinto zakho zikwazi ukuthi zibuyele esimeni ngoba phela shuthi wena izinto ekufuna ngabe ziza kuwena zizwa komunye umuntu. Izinto zakho angeke zihambe kahle uma ngabe kuyisimo esinjalo. Ake ngibuze futhi la kancane emakhosi ngoba omunye umuntu kuyenzeka amakhosi uthola ukuthi omunye mhlambe akazi ukuthi yena wazalwa embethe mhlambe esibhedlela, akazi mhlambe empilweni yakhe ngomfici lokho ngawuhamba kwamfica mhlambe ukutheza ukuthi wazalwa embethe, akazi iziphi impawu mhlambe umuntu owazalwa embethe abonakala ngazo nje uma ukuthi uyingane mhlambe egcikeni eyazale imbethe kubonakala ngaziphi impawu. Yebo. Ziningi izimpawu eziba khona kumuntu osuke ezalwa embethe. Yebo makhosi. Okokuqala nje ekuzalekeni kwakhe nje uma ngabe ukhula vele abe umuntu onaso isimo senhlanhla ukuthi ikakhulukazi uma ngabe esayingane ekhula kuba naso isimo sokuba nenhlanhla abe umuntu othandekayo. Kodwa ukuhamba ngokukhula kwakhe izinto siqala njika ngesimo sokuthi ke manje kube sekuhamba sekuvuke sekuqala lo laka kade ngikhuluma ngalo. Zikhona ke izimpawu eziyibonakaliso njengesibonakaliso sokuthi uboniswe ugqoke izibuko. Isibonakaliso sokuthi uphuphe ugqoke izibuko, leso sibonakaliso suke sichaza ukuthi umuntu osuke ezalelwe embethe. Okay. Esinye isibonakaliso esingachaza ukuthi umuntu ozalelwe embethe kungaba isibonakaliso sokuthi ube umuntu ophupha endiza kodwa abese yawo. Uyaphupha undiza kodwa ube soyawo. Lapho kusuke ukhombisa ukuthi umuntu osuke embethe kodwa manje izinto zakho ayihlangani kahle. Yebo. Omunye umuntu uzodideka ukuthi uma ngabe ephupha indiza abese yawo, ngoba abantu abaningi bajwayele ukuthi umuntu uma ngabe uphupha indiza kusuke kusho ukuthi unesithunywa. Yebo, umuntu osuke ezalwe embethe usuke nesithunywa. Into yokuqala nje ngifuna ukuthi uunderstand ukuthi umuntu ozalwe embethe usuke vele seyiqondile into yakhe siphele unesithunywa lo muntu. Yebo. Vele usuke nabo abantu abadala basuke bembethe, kodwa lo muntu njengoba esuke efike kuwena ukuba azokunikeza leyo nhlanhla leyo usuke ethunyiwe abantu abadala ukuthi azokunikeza umcebo wedlozi. So lokho kwenza ukuthi abe isithunywa phezulu kwempilo yakhe, angame ngesimo sesithunywa, ngoba abanye abantu bazi bathi umuntu ombethe umuntu omhlophe. Yebo. Ngoba usuke umuntu abizwa ngomuntu omhlophe nje izinto zakhe kahle suke vele zimhlophe. So kuyisimo sokuthi Yebo makhosi. Into eyenza ukuthi abantu bathi usuke umuntu omhlophe ngoba vele ekuzalelweni kwakho usuke umuntu onenhlanhla eyisiphiwo engadinge kunezela. Into zakho nje wena isuke umuntu kuyizinto ezikhanyayo. Into esekufuna ukuthi uyenze nje ukuthi uhlambulule isidala sakho, ulungise izinto zakho, kwembula isiphiwo sakho, izinto zakho bese ziyayikhanyela isidala sakho esiyikhulumela. Lento ibaluleke kakhulu. Yebo. Ikakhulukazi kumuntu onabantu abadala. Ngoba uthola ukuthi omunye
uthwasile waqeda umsebenzi awuyiphambili Akawuboni. Yebo. ukuthi omunye uthwasile waqeda akakwazi ukuhlola Yebo. ngoba kwashiyeka lento ekuyiyona ukhiye Ukhiye walento ayenzayo. lo msebenzi awenzayo owalo muntu azalwe embethe manje akambulanga ngalesikhathi edla izinkamba ngalesikhathi edla amagobongo uwadla yedwa lo muntu okuyena okufila ngabo udla lamagobongo akawadli yathi ngaba khona amanye amadlozi asuke embethe asuke eyiveza kuyena kodwa umuntu okuyena ongqongqoshe ukukhala sakhe sicathi Yilo wambethe. Yebo. Uma ngabe ungaqalanga ngokwembula izinto noma ukwembula ingubo uma ngabe wazalwa wembethe izinto aziyiphambili ngomnikazi walomsebenzi lo usuke engambulekanga izinto zakhe zisuke zingacaci. Yebo makhosi ugcobo. Yebo. Manje ake ngibuze futhi makhosi ugcobo wena uke wenze njani mhlambe uzidlalisele nje kancane nawe indlela owenza ngayo ukuze izinto ziqonde mhlambe kumuntu oke akafika athi unalenkinga efana nale uke umnike yini impande noma umuthi thizeni mase wenza kanjani? Thokoza mkhulu. Yebo. Indlela zokwenza azifani. Kodwa into nje eyokuqala engizoyibala ukuthi umuntu uma ngabe ezolungisa isimo sabantu abadala. Yebo. Into yokuqala ebalekile ukuthi lo muntu agezwe. Agezwe ukuze kugezeke lesimo salesidalo esisuke kumele ukuthi sidle lo khamba lelo. Yebo. Njengoba sikhuluma ngokuhamba lesambulo umuntu nje mayisuka kufuna ukuthi aqala ngokugezwa abese yabhabhadiswa ubhabhadiselani na engani ngishilo nje ekuqaleni ukuthi umuntu osuke ezalwe embethe osuke evele nesithunzi. Yebo. So into yakhe kufuna ukuthi kusetshenziswe umuthi bese yahlanjululwa ukuze isithunywa sikwazi ukuthi samselana nayo lento esuke yenziwe. Oh, okay. Bese yaqala ke kuba ukuthi ubekelwa ke ukhamba lokwembula izinto zakhe. Yebo. Lo khamba lelo okuwukhamba futhi ekufuna ukuthi aludle inyanga yonke. Hayi indaba ukuthi uyiphuthume indaba ukuthi uzalwe embethe uthi uzovela uthenga imbuzi wenze ukhamba lesambulo cha. Ifuna lento ukuthi ubekele ukhamba ngenkukhu udle ukhamba lesidalwa sikhulume kuwena sizisho ukuthi sifuna yebo. Sicacise kuwena uma ngabe khona into esifuna ukuthi usigqokele yona ukwazi ukuthi siyiveze ngalesikhathi udla lokuhamba sihlambeke izinto zakho ihlambululeke inhlanhla zakho zibuye kuthi ngalesikhathi uyaliphothula ukhamba zonke into zakho sezibuye. Lolu khamba ke uthi mangabe uliphothula kuba ukuthi uliphothula ngembuzi uqala ngenkukhu bese uliphothula ngembuzi yedliwa inyanga eyodwa awulidli ngaphezulu kwenyanga. Yebo. Ngiphinde mina ngibuzeke kancane la makhosi ngoba abantu banazo lezi nkinga lezi zokuthi umuntu mhlambe wazalwa embethe baningi impela abantu emhlabeni abanalezi nkinga lezi manje utholakala kanjani wena ukuphi ngokuhlala ukuphi nendawo? Thokoza mkhulu. Yebo. Umkhulu utholakala endaweni yaseMgababa. Uyasebenza nje umkhulu. Yebo. Uyatholakala futhi enambeni. Uyakwazi ukuthi umfonele. Utholakala futhi la WhatsApp. Yebo, uyakulula kakhulu uma konjalo abantu bamanje basebenzisa WhatsApp. Yebo. So inamba ithi 06 33 70 60 60 60 69
69 yebo. Hayi siyathemba ukuthi babukele emakhaya nizo like niphinde ni subscribe futhi ngoba umakhosi ungcobo uyathembisa impela naye ukuthi kuningi futhi azosibuyela nako okunye okujulile ekusinikeza mhlambe izinkinga ezimpilweni zethu ekusinikeza mhlambe izingxaki ezimpilweni zethu. Makhosi ngicela ukubuza futhi okunye nje mhlambe iyatholakala yini into efana njengokuthi mhlambe la kuwena makhosi umuthi mhlambe ukubuyisa umuntu wakho mhlambe sewakushiya mhlambe ufuna ukuthi isithandwa sakhe esidala mhlambe ufuna mhlambe ukuqina egazini mhlambe ufuna izinsizwa zikufuna phana phezulu into enjenganalezi ziyatholakala makhosi. Thokoza mkhulu. Yebo. Umkhulu uyalapha njengokuphelele izinto enjengalezo ziyatholakala. Yebo. Umuntu wakho uma ngabe ehambile siyakwazi ukuthi simbuyise. Yebo makhosi. Siyakwazi ukuthi simbuyise. Uma ngabe futhi ufuna ukuqinisa uyakwazi ukuthi uqine. Yebo. Ngokuphelele thina-ke njengoba umuntu asimgqehisi. Yebo. Phela nje siba nokuthi lo muntu osuke ethi uza kuwena noma oza kuwena kabi. Yebo. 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 Siyacupha. Yebo. Siyacupha sishaya into efana. Makhosi yebo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde futhi ni subscribe makhosi bese yaphuma ke manje. Chisa kuphela phela ungaqali ngamehlo njengamazobhuthwe obheke ukuthi ahle behlabile ngamakhanda tigini kodwa kwazalwa uphoqophoqo niphatha induze yabo senzophela indlu ufa mkhize ufa amatephela ufa amajesi nikakhona nophansi likhoma socela ngomoya engolele mbumbule kama ngehle yazofana hayi angicafile ngiza kancane kudlulwa ngedebhe